Angibingelele ngiphinde futhi ngingamukelela kuNqambo Media TV 18 wengane zakwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi ngicela wenze ukufanele ucofa subscribe ulike bese uphinde udlulise ukuphawula ey'ndabeni enginayo iy'ndaba ey'thinta uMthandeni icukwamelisha obe neyinkulumo lapha emsakazweni omkhulu uKhozi FM. uMthandeni icukwamelisha ugeqe amagula ethinta impilo yakhe kanye nezinto ezenzeka empilweni yakhe kubalwa nokunqoba kwakhe indondo laphayana kuMasama. uMthandeni-ke uphinde wakhuluma ngendaba yokuhlukanisa unyaka la khona aveze khona nje inkulumo yokuthi abantu abenze iqiniso laphana emsakazweni uKhozi FM, bese futhi nomsakazo uKhozi FM wenza iqiniso kubaculi kuye ukudlalwa ngabantu. Ngale kokukhuluma kakhulu ake ngikuphe nazi nje inkulumo kaMthandeni icukwamelisha eyikhulumela yena mathupha emsakazweni uKhozi FM ohlelweni iwoza nabangani bakho nokuyila abekhuluma khona noTshatha kanye noCela Beyonce. Onyathi namfowethu cha kwaze kwamnandi uKhozini kwaze kwamnandi sizokhuluma ngalomlando oqophe kuMasama mntaka baba mfowethu uqopheke indumezulu yomlando umlando okuhlezi ikhona so mase sikhuluma igaba lomlando lesikhuluma ngento kahle kahle eyenzeka noma yikuphi ukuthi kunomlando uKhozini kunomlando njalo njalo kodwa lona uhlukile ke wanamhlanje sikhuluma lapha ngomthandeni SK siqophe umlando lapha ekutheni sinominate nje okokuqala nama artist ase-Africa kukodwa lokho mntaka baba siqaleni lapho wenza kahle ngiyabonga ngoba ukunominatewa nokuqokelwa kuloya mkhakha we-record of the year akuyona into encane mfowethu nakancane noma kuthiwa awukazi uzubuye nendondo ukuthi nje uvelile lapha ya kusho khona ukuthi usebenzile kunjalo ngani kwethu sekuwesike sekuyisigixa ukuthi ke manje siphinde sawina manje siqhamuka kuphi kumaskandi okuyinto yokuqala emlandweni ngicela futhi ukuhlambuluka la empeleni mina iqhawe lami umgqumeni ibhova lakaDikadika mfowethu lobuye ekhuleni umgqumeni wathatha indondo yebest maskandi iyona ndondo mina bengiyibhekile kakhulu washaya lapha phezulu lapha ugatsheni wayithatha leyo ndondo mase ithathile ugatsheni ngiyabuza ngithi uNkulunkulu kwenzakala kanjani sengiyabuza ukuthi no uNkulunkulu bese ngikhohliwe ukuthi mina ungidesignele ukuthi ngiqala izinto ezintsha ingenzeki into yakenzeka before esiyenzeka ngaphambilini ngoba mina empeleni kahle hle ngizokutshela mina ngumuntu khona uMthandeni ngokamoya spiritual bese bakhona uMthandeni ngokwenyama ngiyathanda lapha mina ngumthandeni ngokwenyama nginezifiso nami nginamaqhawami nabantu engibukela kubona nabantu engazi ukuthi bakhulu kanti mina uNkulunkulu ngikhande ngayinto enkulu kweyami ijeni so mfowethu mase ngiqhamuka sengiqopha umlando ongaka sengishaya ngiqwaqwada lapha okabza noma Purisa no Tyler bephesheya kwelwa lokho kungenze kakhulu ngaduduzeka ngabona no man uNkulunkulu khonta ihlele futhi kuseyisiqalo lesi ngoba ngiyakhumbula ukuthi since ngamukela uJesu ngakholwa ngiyakhumbula glory to God ngibe nawo amaphutha okuba umfana empilweni ngazama ukwanciphisa ngazama nami ukuthi ngiphume empilweni yeso ngibe kulento engangizele ngoba isikhathi siyahamba abanye abantu bahamba utholtha into ababezele emhlabeni abayenza so ngazama ukuyithola mina ukuthi mina ngubani uNkulunkulu wangenzela iqiniso so lokho bekwenzeka vele ngikulindele futhi ngisho ukuthi kuseyisiqalo noma ku late kodwa isiqalo kulo kusezayo ngoba ngakhetha inkosi uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi amen ngafisa ukuthi zonke into zami zikhanye zihambe kahle uNkulunkulu akamlahle umuntu ngifisa ukuthi siqede umlando ukuthi umuntu ophumelela umuntu othwele njengamanje ufuna sazi ukuthi umuntu ophumelela umuntu ohamba noJesu kwenzeka kanjani Mthandeni ngiyazi ukuthi njengejongo njengensizwe ethanda isinto ethanda umaskandi abantu abaningi ngangayikhuluma le kwenye ama interviews bengibuza ngokuthi ngithanda isinto nginsizwa kodwa ngikhonza uNkulunkulu ngiyaqhakambisa lokho angikufihli ngaphendula ngendlela engaphendula ngayo mhlawumbe uyakhumbula uzongifonela unqoma ukuthi hey ngaphendula kahle yini lenza ukuthi uthi umculi kaMaskandi ovelele kangaka emhlabeni kodwa igama lika Jesu alisale emlonyeni wakho ngithi angikusho lokho mina ngomunye wabantu abakhe angathini abayimvelo kaNkulunkulu futhi sengize ngikhona nokuthi mhlazane futhi ngizohamba emhlabeni ngiyobonisa ngiyobatshela nje abantu ukuthi mhlambe sengahamba noma yini futhi njengamanje angazi ukuhamba akangifikile lo ngoba ngumuntu ohlukile mina yazi ukuthi mina i-role model yami mhlawumbe nama role model amathathu i-role model yami mina uJesu kuzoba uShaka
ilembe likamanyamanyama ukukhalipha eliqamanyamanyama ukukhalipha bese kuba ke umgqumeni kodwa ngizocela ukugxila lapha nje kushaka nakuJesu iyodwa into engizisa ubuhlungu nengihlala ngiyizindla ngayo ukuthi amaqhawe monke awaganwanga uyabamba kanti abantu abalandela inyathelweni zawo lawo maqhawe umfundisi nje akuyena umfundisi ngaphandle kamakoti inkosi akuyona inkosi ngaphandle kokuthi ibe nondlunkulu kodwa ke siyazi ukuthi uyishaka ilembe aliganwanga ngiye ngayibuza mina ngifuna ukugana ngisheshe ngikana ngoba ekhaya bengesimo esingesihle kahle uma uhamba ngesihlalo ufuna umuntu ozomnakekela ngalobola ngimncane ngifika nje umholo wami oqala cishe umholo wami oqala la mina ngicula lapha koMalavisto ngakhipha inkomo ngazisa emzini wendoda ngayo lobola ngakhokha kodwa ngabona ukuthi lama delays angakawani ngase ngibuye ngikhumbula ukuthi irole model yami labo bantu uJesu noShaka ngizama ukuthi ke ngoba ngifaka uShaka noJesu lento ukuthi abantu bethu abantu singamaZulu thina into zabelungu nento zabelungu fanele bazi abantu ukuthi ngempela ikhona lento yokuthi uNkulunkulu khona uNkulunkulu mayikhombe ngomuno leyo nto ayishintshe uyakhumbula ukuthi uNkulunkulu wathembisa uDavid ukuthi akusophinde kuphuma ukhosi endlini yakho ingakho kuthiwa Jesu indodana kaDavid and uJesu udunyiswa wonke amazwe umhlaba wonke uyabona umhlaba wonke ngisho kini nangakini sikhona umuzi othola ukuthi noma bengakholwa kodwa khona izayoni nje kuhlala ekhala isibhuku uyabona noShaka kunjalo khona ama restaurant abizwa ngoShaka phesheya nezindawo ebizwa ngoShaka so ngizama ukusho ukuthi lento bafowethu yenkolo fanele siyazi ukuthi yakhele uNkulunkulu okumnikazi wemvelo umnikazi wolwandle umnikazi wesibhakabhaka umnikazi wemvula lena enala ngaphandle ingakho mangiza la eThekwini before ngena kusevele kwala dedela imvula isimanga la kwaduma izulu lashaya imbani ngasho ngathi nakho seyifikile ehamba noNkulunkulu uqedile ungethole mntaka baba uqedile kubalandeli bakho abathanda bomculo wakho nakubathanda nje umculo kaMaskandi jikelele ungathini uyibongela ngalokho abakwenzile mfowethu angazi ukuthi ngithini kubantu mhlambe ngicela ukuqala ngichazela olimini lwami ayisandile into ethi Red Nation kuyaziwa ukuthi mina nginabalandeli abagqoka umbala obomvu nemhlophe kuthiwa ama Red Nation abazodideka ukuthi why isizathu salokho ukuthi le nto yenza ukuthi ngiqhathaniseke ukuthi ngihlala ngithi mina ngiyabonga ama Red Nation no akhona ama Red Nation abantu abangisupporta ngokwedlulele beze begqoke ngisho umfanisano wami kodwa empeleni nasengisupporta yona wonke umuntu emhlabeni phasi komthunzi welanga ngiyakujabulela kakhulu lokuthi bonke abantu abangamabhinqa phansi komthunzi welanga bengisupporte benginika uthando ngisho koLimpopo bafowethu ko Northwest nginabafowethu abangisupportayo abangawugqoka abangazana ukuthi igiba ze Red Nation itholakala so bafowethu ngithi nje wonke umuntu enabalandeli abayinqwaba kangaka bafowethu ngiyabonga kakhulu ngicela nazi lokho enikwenzela mina anenzeli mina kodwa nenzela uNkulunkulu okhuluma enhlizweni zenu hayi siyabonga kakhulu siyabonga man inhlelo ithini ngifuna ukwazi lokho selibeyonse ngixolisa ukuhlala kwi lipstick girl zithini inhlelo umntaka baba usuka manje kusuka manje sine album kaMthandeni lapha ngizobe ngikhona ngicolela khona izinsizwa emvalelweni ngicwela izinsizwa ngoba kuzoba nje nemsindo emakhaya ngizobe lapho ngithi ke ngihamba lapho 10 inkane yomunye umuzi ayingeni komunye umuzi ngizobe ngithi yime nganqomo yihlo bafana ngishayeni sengimdala amandla okubaleka nginawo ufuna mina uyongithola la suka uyabona ngifuthalwa lama nobhinqa lona lapho ngizobe ngiculela izinsizwa ke impela lapho ngizobe ngasaculeli umhlaba wonke jikelele njengogushi so ngicabanga ukuthi yeza ngomhla ka30 kuNovember ngiyaqinisekisa lokho i-album kaMthandeni SK bese ngithi ke bafowethu nge4 January kuJanuary sinomdletsheni ke Mthandeni festival manje lapha engicabanga ukuthi ke sobe kunamaciko ahlukahlukene sobe sisintuli nje kuJanuary sesibuyele eGoli bafowethu ngizocela ukuthi bonke amabomba abheke emdletsheni ngomhla ka4 evikini lokuqala kuJanuary 2005 sine event enkulu emdletsheni inhlelo seyiphela zonke nepost sophuma maduze ngicabanga sibe sisonke abafowethu nje stage esumsakazo omkhulu ngicabanga sibe sikhona bese zithi ezinye inhlelo zokugcina ngizwile ukuthi lapho uKhozini nine inkulumo ethinta indaba zengoma zokuhlwanisa ngisacela ukujustify lapho ngilungisa ngoba ningimbuze khona nezinhliziyo zabantu nembono yabantu ehlukahlukene ngicela ukuthi bafowethu ukuthi no uKhozi FM isikhondla khondla somsakazo ngikusho lokho ngongananazi okokuqala okwesibili ngizocela ukuthi ni uKhozi FM nibambisane nomphakathi ngoba mina mangishaya ingoma iParis ngangishayela umphakathi ulalela uKhozi FM inkosi ngabantu umuntu ngabantu noKhozi ndinga umphakathi udinga uKhozi ngicela ukuthi nje ake ngiqhathe phakathi kwenu bafowethu nabalaleli nomphakathi ngoba umphakathi ujabule bafowethu angifuna ukuqamba mama ujabule ngakwindlela ingoma igushi
iqopha imlando usuku nosuku yashaya imiliyoni ngosuku so njengamanje bafowethu kuyoba kuhle kuyobajabulisa futhi abantu abawumphakathi ukuthi beyibone ikhona kweyiqhathwa phezulu lapha uKhozi FM okunye angeni khona kodwa nje ngisekuthena abantu abajabule bafowethu siya kwi-festive siyongena kwisama ngicela sijabule bafowethu ngendlela exakile uqedile ungathole mfowethu phoza kwenyatha